Hayi Sipho. Usoshabeni apha. Usoshabeni apha. Sethu ngixoxela indaba noma mina ngixoxela indaba kwasuka konje sayithini ingane kwani Sipho sethu xoxa indaba kwasuka kwakukhona kwakukhona Sipho mina ngisayikhumbula ingane kwani hayibo yazi ngisayikhumbula ingane kwani wakhona uChakijana. uChakijana. Ngoyenjani uChakijana? Sipho. Angisayikhumbula ingane kwani. Mr. Khulu angikhumbuza ingane kwani ngizokuxoxela. Kwakukhona ilwane dialogue kwasuka Sipho. Kwasuka lesixosi. Kwasuka kwakukhona ilwane eziningi ilwane zonke ilwane Sipho zazingenayo imisila Sipho amabhubesi izimfene izinja amakati ngisho nezinyoka vele inyoka inamisila kwakungenayo imisila Sipho konke kwakungenayo imisila kwase kuthi ngelinye kwaphuma isimemezelo sokuthi wozani nonke nizolanda imisila kwamenyezelwa Sipho kwathi wozani nonke nizolanda imisila kwamenyezelwa zonke ilwane ngalelo langa zavuka zavuka ekuseni zahamba zonke ilwane ziyolanda imisila yazi ukuthi yini imisila ngesingesi it's a tail kodwa kubalekile noma ungayazi ngesingesi zahamba ke ilwane zayolanda imisila zahamba kambe yini eyasala imbili oh yes zavuka zonke ilwane zavuka amabhubesi indlovu ngisho ilwane zasekhaya izinja namakati kwavuka konke zahamba izinja zahamba ilwane zayolanda imisila zafika laphana zanikezwa zachuza zikhethani imisila zafika lezayikhetha imisila Sipho hayi lo athi ngifuna mina umsila omude afika omunye athi mina ngifuna umsila omfishane Sipho wena uzokhetha umsila onjani omude kanjani umfishane hayi ke bakhetha Sipho bakhetha umsila and then how Sipho sengikhohlile ngenkathi besahamba bayokhetha imisila imbila uyazi imbila Sipho anama ngiyazi kodwa isilwane singenayo umsila imbila yayilokuthi no ngiphathela phela nami umsila bathi abanye hamba uyoyithathela imbila yayiyivila ke imbila
njengoba nawe nje ungafuni ukwasha izitsha nembila yayivile imbila. Imbila iloku ithi anongiphathela phela umsila. Abantu bahamba bathi hayi uzoyilandela bahamba abantu bayolanda umsila bahamba balanda umsila. Awu bahamba ke sipho bahamba balanda umsila. Hawu imbila lutho imbila lokuyalezela ngicela bandla ningiphathele umsila. Ngicela ningiphathele umsila lutho. Alifuni imbila ukuyolanda umsila wayo. Hawu bathatha yaphela imisila cabanga yaphela nya imisila yaphela imisila ithe ngakusasa imbili sithi iyolanda umsila wayo yafika kwathi hawu imisila iphele yonke izolo kwathiwa imisila iphelile izolo. Yakhala imbili ikhalisa ukuthi ayinamsila zonke izilwane zinemisila zonke izilwane zasezithi buka nje sinemsila yazi ifana nani imisila ifana nama-BBL ifana nama-BBL njengoba abantu behamba beyale elokhuzeni nesipho kambe ama-BBL enziwaphi kambe nzaphi ama-BBL lapha yani kuleya country leyana abafaka khona ama-BBL uyabona njengoba nje abantu beyakofaka ama-BBL thina sebeyabuya abantu banezinqe ezinkulu bathi bukani sinama-BBL nayo-ke babeyofaka imisila bafaka sebeyabuya abantu bathi sinemisila yethu imbila ineshwaphu imbila hayi-ke sipho imbila nje ubuyibona nje imbila ingenawo umsila ingoba yayalezile angithi uyuzwa kuthiwa nene uyuzwa kuthiwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela ngithi uyuzwa awazi ukuthi sekushiwo bro angithi ukuzwa kusho njalo kuthiwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela kusekusho lokho into yangempela lesitori sangempela leso ngoba imbila yayilazy abantu njengoba nathi nje sinqene ukuhamba siyofaka i-BBL abantu befaka ama-BBL nathi sizofana nembila nima no hayi-ke imbila kuyasala kanjani without imbila yabo isala kanjani imbila without yes malo sure understand sindaba imbili ngenawo umsila ya ngoba yayalezela njengoba nangiwasha izitsha ngabe wena washa izitsha na mina boy ngabe yini washa izitsha yini ngiwasha izitsha nani nizofana nezimbili yabo just understand for some yes no. Yes, Nana. Yes, deep. Yes, deep. Yes, deep. Una ngale kwani? Kambe ayithina ingane kwani sipho ngisakhumbula. So kwasukela. Akukhona unogwaja. Manje unogwaja wayehamba noChakijana, ne? Unogwaja wayehamba noChakijana. So unogwaja ke, kodwa unogwaja noChakijana ngathi into eyodwa. Ngisakhumbula wesipho.
So unogwaja nochakujana angisazi babefunani siphose ngikhohlwe nami babefunani. Wasethi omunye kunogwaja wathi hlala la ngisayongisa wahamba uyofuna leyo nto ngicabanga ukuthi babefuna igolide lapha emgodini yabo. Wathi hlala la njengoba ngithi ihlala la nawe ubheke lapha ya emgodini ukuthi ene akuphumi lutho la yabo. Unganyakazi la nogwaja ke lokho kuthiwa kahlale kanje. Wahlala kunogwaja walinda kanti kuzokwehla inguzunga yentshe entabeni. Lehla ithi lafike lathi gu la eduze kanokho. Ha wathuka unogwaja wabaleka unogwaja. Wabaleka wahlangana nani nempisi. Yathi impisi ubalekelani wenogwaja. Wathi unogwaja nama ngazi nje ngizwe ngento nje ithi qi wafa nogwaja. Ha isabe nempisi ibaleke nokho impisi ibaleke hayi bese behlangana nani kabi bahlangane nani kambe so le kubesi sokuthi ngakho bahlangane nempala ibuza impala nibalelani wempisi. Ithi impisi nama ngazi nje ngizwe ngonogwaja nje ethi naye akazi nje uzwe ngento nje ithi qi wafa nogwaja. Hey impala nayo ithi ngeke asibalekeni phela makufuna ogwaja kusho ukuthi nathi so hayi ke babaleke nisipho babaleke bathi basabaleka qhamuke imfene ithi nibalekelani wempala. Ithi impala nama ngazi nje ngizwe ngempisi nje ithi naye yazi nje izwe ngonogwaja nje ethi naye akazi nje uzwe ngento nje ithi qi wafa nogwaja. Ayi basuke babaleke bathe sebesuka ke bahlangane nochakujana sebuya la ebuya athi uchakujana hawo nabaleka nabaningi kangaka niyaphi. Athi bathi laba angithi nje na unogwaja lana uthi uzwe into ithi qi wafa nogwaja. Sekusho imfene ke isifene nama ngazi nje ngizwe ngizwe ngempala nje ithi naye yazi nje izwe ngonogwaja nje ethi naye akazi nje uzwe ngento nje ithi qi wafa nogwaja. Athi ene uchakujana hayi nibonile nina leyo nto ethe qi wafa nogwaja. Abathi bona ayi asibonanga thina sizwe ngonogwaja ethi into ithe qi. Bese ke athi unogwaja hayi athi uchakujana hayi idrama yani le drama yenu yani le drama yenu wozani soyibheka leyo nto ungathi ni uyinkawu kuyimpala kuyimpisi kunogwaja nonke sendahlulwa into eyodwa nje ethe qi wafa nogwaja sami nisoyibheka. Hayi bahamba bafike phansi entabeni. Mabefika entabeni bayibheke lento ethe qi. Mabethi bayayibona bathi hawu nogwaja sengazi usigijimise kangaka kanti yitshe nje lelo libalekelayo. Hawu athi unogwaja hawu phela bengazi mina ukuthi kanti yitshe leli cosi iyaphela. Yabona usimnandi kanqane yami.
Hayi ukuthi angisayikhumbula ezinganekwane Sipho. Yabo masekhaya ngizothi ukhula kangikhumbula inganekwane. Yabo ngoba lezi ncwadi lezi ziney'ndaba ey'bhorayo lezi ncwadi lezi ey'thengwayo lezi zakho. Hayi. Lezi ncwadi lezi hayi ziney'ndaba ey'bhorayo ayinabona ogwaja. Ayinabo ochakujana Sipho iy'ncwadi zakho ngiyithandi ngifuna ochakujana. Yabo ezochakujana usibamnandi kanjani? Zimnandi kabi iy'ncwadi zochakujana. Zimnandi more than zesingisi iy'ncwadi zakho lezi zesingisi hhayi asikho mnandi njengochakujana. Ithi wafa nogwaja ubalekelani wena ogwaja nama ngazi nje ngizwe kambe bani zaziningi iy'lwane Sipho yazi mina sengikhohlwele nganekwane ukuthi ayinelwane zaziningi iy'lwane kuleya nganekwane manje angisazi ukuthi kwakobani nje leza y'lwane ezayigcwele laphayana. Manje ninogogo benaba nixoxela inganekwane sinabo besixoxela. Manje rogogo bengazi. Thina mesixoxela ugogo inganekwane Sipho. Ucela ukukhulu ukuthi ucela inganekwane. Uthi ucela i-privilege yakho yenganekwane nje uyayicela nje uyayicela. Yazi ukuthi umntana nje axoxela inganekwane. Very nice. Hello, nibuka i-TV la. Hello, ubuka i-TV la. Nasibonga nasethi lezi tshalo lezi ziqhamukaphi ngisithengi nawo le. Ziphuma kulezi zitsha lezi. Ziphume kuphi? Ziphume ngamaphi?